phela boy. Uma ngabe khona umfana hey umsindo man ngiyasebenza la. Umsindo. Baba kahle. Ubuhlahla. Qeda man. Khipha isaka man uphela le. Uyachuza lo muntu. Vale fridge man. Okay. Bana mfowethu konke futhi nomfantu ubona. Wenzeni? Ngiyasaba nokuvela phela. Sengenza iphutha ngempela. I lose ma ubona. Mangathiwa ukhona umfana oqhubisana naye, umfana omdelelayo. Ungamenza na. Awubona, awukhipha uplayer ababili lapha efridge bazoqhubha manje. Le fridge akuyona o 6000. Le fridge yona 19000 le. Yabona. Mathi umfana babili mfundi bakhiphe bonke bana babili ngiyakubeka iphutha ekuthenini awufakanga yini le 48 efridge ufaka 2 ayifuna yaqolisana nama lo1 bongani mfana ngiyabuza mathiwa ukhona umuntu oqhubisana nami ungamenza njani ngoba wabhuti ngiyafuna ungamenza njani mwana ngamenza ngamqalapha ha blind Para tata para imposição. Tata imposição. Para. Bese ngibuza mfowethu ukuthi mangathi ukhona umfana ongiphazamisana ufikela ekhaya engezi njani hayi ngeke wathi ngeke sifike la wathi sishebo leso siyabafowenu ivorce umfana ne leyo ufuna ukuyini ngeke kuwe hamba bokani izolwa yithini hamba bokani thina sizoyenza leyo hlala baphatha hlala baphatha fika hlala ngeke kufane silweni thina bazobuzana ngixoxana njalo bazobuzana eba awuzula lutho ngaqalile ayibeyo mfowethu ngiyakholisa ngaza mfowethu